Select Africa TV update sawubona mbukeli, ngiyakubingelela futhi ngiyakwamukela. Igama lami ngingusNenhlanhla. Umnumzane Mshengu ongungqongqoshe wezemfundo KwaZulu-Natal uthi kwengezwe othisha abaqashwe ngokugcwele kulungiselelwa ukuvula kwezikole. Umshengu uthi njengoba kwengezwe isibalo esikhulu sothisha uthi kuqinisekiswa ukuthi kungenzeki abafundi bagcine bezithola sebengenabo othisha noma beshoda. Umshengu uphinde wabonga kakhulu undunankulu wesifundazwe umnumzane Sihle Zikalala ngokubambisana nabo, wathi bengadilizwa othisha kulonyaka ngoba bekufanele kwenzeke ngenxa yokuthi kunqanyulwe imali kusabelo mali somnyango. Kodwa undunankulu wathi akuzanywe ukuthi kutholakale imali yokuqasha othisha ukuze abantwana bengalingelelwa ikusasa labo. Umshengu uveze ukuthi bangu-643 othisha abaqashwe ngokugcwele abebesebenza beyitoho kulonyaka odlule. Kwaphinde kwakhishwa izikhala ezingu-2500 zezikhundla eziphezulu esikoleni okuyizinhloko zeminyango ethile phecelezi ama-HODs, othisha onhloko kanye namasekela abo, futhi ziwu-400 lezikhala azikavalwa kodwa zizobe sezivalwa ngoJanuwari. Umshengu uphinde waqinisekisa ukuthi ngomhla ka-17 kuJanuwari izisebenzi zonke kumele zibe sesikoleni bese kuthi ngomhla ka-19 abafundi bezoqala esikoleni. Masiqhubela phambili, imeya yaseZululand umfundisi Thulasizwe Buthelezi uthi kumele iphucwe imvume yokusebenza eZululand mayine ekhiqiza amalahle kulo masipala wesifunda njengoba kuqhume idamu okuhlonzwa kulona amalahle. Umonakalo wenzekile wagcwala emfuleni osendaweni yasekhukhu Olundi. uButhelezi uthi ngeke bakubekezelele ukuhlukunyezwa komphakathi ngenxa yale mayine ebizwa ngeZululand Anthracite Colliery okwi-ZAC. Imeya ukusho lokho emva kwezikhalo zomphakathi okubala khona ngisho osomabhizinisi abafuyile abathi imfuyo yabo iphuza amanzi amnyama agcwele amakhemikhali, kanti okhulumela imayini uthe ukuqhuma kwedamu kwenziwe izimvula ezinamandla futhi sekuqaliwe uhlelo lokuhlanza amanzi. Wathi lokhu kwenzeke ngokuxoxisana nezinhlaka ezithinta umphakathi. Izona mbukeli ngophathele zona osuku namhlanje. Siyacela uqhubeke usihlangabeze nasey'nkundleni zokuxhumana kwi-Twitter @SelectAfricaTV, Instagram @SelectAfricaTV, naku-Facebook sithola ku-SelectAfricaTV. Uqhubeke uye naku-YouTube uzosithola, ulike, usubscribe, uphinde futhi ukomente sizwe umbono wakho. Mina ngingusNenhlanhla, le iSelect Africa TV.